Uma uzazi ukuthi usazoba ngowesilisa usazophatha ikhaya abe yindoda, ungayidluli le nkulumo izokusiza noma ijwayelekile ukuthi ikhulunywe kodwa futhi izinemiqondo eminingi ayiphethe ngoba ayizokhuluma ngodaba olulodwa. Ngiyadlula kodwa indaba eniyaziyo. Ngithi kini musani ukukhipha inkomo kamama ningayificanga. Ngixhunywe omunye umbhemu la noma omunye umfowethu noma omunye umlisa. Uthi kuthe esekwenze konke empilweni sekufuneke eganwe. Ayikho into esilima njengethongo, ngethongo liyawuhlala u-20 years lithule nje. Kwafika ikhehla lakhe ebusuku, qala kwenzeka imangalisi ngempilweni yakhe, sekumele kube ukuthi ke baya ngasemaphetheni ukuthi beganane. Intombi leya kuyona ilobolayo imgane. Kwafika ikhehla lakhe ebusuku lathi mzukulu wami, njengoba nje udayise ngenkomo yethu, awuyazi into wayidala oyenze kuthina la ekhaya. Lo makoti lo omfunayo noma omthathayo mina siyakuyekisa yena ngezizathu zokuthi sifuna u1 no2 no3 no4 no5 khona sizokwazi ukuthi sixole, ngoba wena uthatha inkomo yethu wahamba waphisana ngayo. Abanikazi abakuyibona benza icala bamsulwa namhlanje. La selimvezela lamchazela ukuthi inkomo zigugu kanganani. Khumbula ngathini kuwena, ngathi kuwe yakhe isibaya ekhaya, icebo liyozakha phambili susakhile ngoba omkhulu bayakholelwa esibayeni. Ngeke wazi ungathi uqeda ukusakha mhlawumbe kudlule 4 months kuqhamuka abantu bethi bazocela ingane yakini ngawe okhande ini isibaya. Isibaya sikuphile ekhaya, ayikhishwa inkomo. Lo mfowethu wethu athatha ivoice note yakhe ngiyilethe la ku social media nganqaba. Ayikhishwa inkomo kamama ungayificanga. Limgwebile ikhehla lakho ngangokuba kufanele lizoxola ngokuthi enze lento elishilo and lishilo ukuthi lizoxola ngokuthi enze ini. Anifuni ukulalela masinitshela le mizi le ethi niyachwensa nikwazi ukuthi uzoqhamuka ingane yabo ibithanda wena, bona bazithanda wena, imithi so wena, so bafuna inkomo kamama. Ningamane niyeke nokugeza amagceke ngoba kuyafana ukwenza into ngaphansi kwamanga uyayibopha. Ingakho kunemshado ezoqhamuka ichitheke kangaka kuthiwa sebedivozile ungema nobani. Ingoba iphutha esilenzayo sakha imshado ngaphansi kwamanga, sakha uthando ngaphansi kwamanga. Ngathi kuwe uma kuphuma inkomo ekhaya zishisela impepho ichelwe ngensipho, umama oyinkosikazi ohlakaniphileyo, ngoba ngaye ngasho ngathi ilanga kunomehluko ukuthi uzalwe inkosikazi nokuzalwa intombi. Inkinga yethu sithatha abantu abazalwa zintombi sithi nabo sebelungile bebe bamakhosikazi, kanti kunezigaba abangazazi neinkinga abangazazi ukuthi lokhu kwenzeka kanje isiphi izathu. Uthola ukuthi umkhwekazi wakho sagqoka ibhlukwe, kunginikeza inkinga ke lapho kusasa. Kunento eziningi othi izoba yiphutha ezoba sentombini yakho ozoyenza unkosikazi, kanti uma ngabe ingane zalo nkosikazi iyazi ukuthi ibhlukwe agqoke emzini iyangizelwa inkosikazi, ayizalwa umuntu oyintombi naye obesanjani obesahamba ubumnandi. Ozothi uma kuphuma inkomo lapha seyihambile abopha isibhamba sihlala okhalo ngoba kungafanele nivelelwe inkinga, nivalelwe ingozi, nibanjwe inkunzi. Ahlale beshe ekhaya egcekeni ukuthi abahambe kahle Nkosi yami ngiyoze ngidle. Sebekhulume baqeda kulo muzi abayakona kuye kusho inkosikazi eganile. Asikhulumi thina ngokudlala la, asikhuluma amakhosikazi okudlala. Ngani zami ngiyoze ngidle abo angakadli lokhu behambile nje. Nginokuthi nje mhlawumbe into lapha yokhulunywa sazi uhamba ifikephi. Ngizoze ubopha umama, ubopha umoya, wabopha wathatha isifociya sakho wabopha la eswini. Yini lo ngani lo, yini lo umuntu lo okhipha inkomo lobolo uzalwa inkosikazi. Kuyohleze kunomehluko lento kanjani nobudoda akufani, asikhethelike. Ngidlule lapho ngize la, akekho kwaZulu umuntu walotshelwa njengoShaka wakhishelwa inkomo ezu50 nento mangaphazama. Akekho umuntu owakhishelwa inkomo njengoNandi ekhishelwa ukuthi uzalisiwe uzela ingane uthi uShaka. Bafuna inani elinzima kabi le nkomo, into eyaphazama neyaba yiphutha. Abakwazanga ukuthi bemthathe lapha kwaMhlongo ngehubo bezomfaka kwaZulu ngehubo, kuphambana inhlangothi efaka isiphandla sakwaZulu afaka inyongo yakwaZulu. Le nto ayokwenzeka kuma wakhe ngoba isenzeka ngoba nakuma wakhe emegana kwalophuma uhlangothi lwenkomo yomncamo luze ngala, kuphinde futhi nangala kuphuma uhlangothi lwenkomo yani yomqhoyiso le kuyona isuke ilokhu uzoyena umama
aze ayibhobosa ayifake imali esiswini kuphuma uhlangothi kakhona lubuyele ngale kuphambane inanzi kushiwo kube ukuthi kuvume emhlabeni kwavunywa nasezulwini uma kungenzekanga kowesifazane kwenzeke enganeni nayo ayikho mahala kodwa masinikhuluma sinitshela abanye bakhe abakuboni lokho benza isibonelo ngoShaka uShaka wakhokhelwa kaZulu ayikho ingane yamahala ayikho ingane yamahala ngeke futhi zibe khona laba bathi bona bathanda ukuthi izingane beyihlawule sebeqedile ngakho kulungile abayihlawule ingakho namhlanje sineyinkinga nje ebhekana nazo athi umuntu ekheni lami bathi angikhokhela izingane eziwu5 ngikhipha ihlawulo ingane nganye ngikhipha inkomo ingoba ihlawula lazi ukuthi liyini and uma sichaza isintu sinabantu abasiphazamisa esebefuna ukuba ngosolwazi nabo banelungelo ukuthi ishoka ukhokhelani awunamali yingakho nje ngeke ngize ngibe against nento esho umuntu ngeke ngize ngiyibanga into esho umuntu noma ngaphikisa kangakanani ngoba uTikTok ngifuna sikuveze lokho kubantu ukuthi awuna sente uma ngenza ivideo ngenzele khona ukutrenda angenzele khona ukubukwa ngenzele ukuthi sekufika umuzo ukuthi dlulisele sizweni inkulumo ukuthi akusikhona ukubukwa yingakho ngisho ku inbox wami kukhona ama message amaningi sicela ukhulume inkulumo ukuthi kungaze kwakhulumeka ngawo ngoba mina ivideo ngikhuluma ngoba isifikile sekufight ngikhulume angihlanganze nomuntu ehamba noma kushaya ucingo umuntu hayi khuluma ngokuthi mangeqhawe cha ayikhishi into ongayificanga ayikho ingane ngisho usulobole mawuhlukana nalowo ntombi kuthiwa azingabuyi inkomo ziwele enganeni into esifanele yenziwe akhishwe ingane ngala ngehubo izomungelwa ngala leyo nto isuyichaza ukuthini na angeke usakwazi ukuthola inkomo zakho ngoba lengane usuyizathisile wenza umfazi lezo nkomo automatically zizowela enganeni kodwa masikhuluma la ayidayisi ingane kaZulu yenziwa lokho kusha abantu abayimpupha bathi bazisintu kusha abantu abangazi nokuthi sikhuluma ngesintu nje kwingoba yini mingana namhlanje imizi yakhile ngaphansi kokukhuluma ukuthi musu kushisa impepho ekamerweni yakhe indlela ngenhla uwakhe indawo labantu abadala bazohlala bodwa abakwazi ukuhlala emsindweni endlini enkulu bafuna indlela bodwa kwenziwa kanje wena ofuna ukuyidiliza uqale kabusha utshwala basemsamo uwenze kanje ubike kanje ubusho ukuthi ucela ukwenza 1 no 2 no 3 ucela ukuyisa indlu yabo uyayilungisa bese wenza kanje wena ufuna ukubasusa ekamereni ubasa kanje yenza kanje sikhuluma ukuphila angilandeli wona ama like nani ngoba ama like abangikhokheli uTikTok awukhokhelani ingakho nabanye ozakwethu abaphilisa ukuthi bayaqashwa beze bebe nenkinga bepromote into ethi scam bese beba nenkinga ingoba basuke sebethi sesinawo kama followers sifuna indlela yokuphila siphila kanjani senza kanjani into ezozilethela itafu ezozilethela isinkwa kuphi emndenini yethu ba siyaziwa sinama followers manje baphiliswa yilokho abaningi ozakwethu mangenza ivideo angenzele khona ukutrenda angenzele wona ama like angenzele khona ukubukwa ngenza ngoba sekufika umuzi othi khuluma into ukuthi utshela isizwe ongakuthandi lokho akulona futhi iphutha unelungelo ukuthi athi mina ngimthanda inkosi embono and uright ngoba vele ayikho ezofike sethweni siyalwa sibanga ukuthandwa nani noma ini ngoba lento engiyenzayo ngiyeza for volunteer hayi ukuthi kunento engigainayo mina kuphela ifoni yami imoshekwa ispace ngiqeda idatha lami kuphela into engigainayo ilona nto social media ayikhishi inkomo kamama ungayificanga uShaka lo nifanisa naye akatholanga ithuba lokuthi kwenziwe ngendlela ngoba kwase kuvele siwe sekamthetho ezolungisa indaba ubukhosi efuna ukuthi ubukhosi bwenze njani bubuye buze kuyena ngesimo sokuthini na unina kazange azaphathwe kahle wayesevele neenga kuningi kwasekwenzekile ngawo uShaka ngoba vele uNandi abamthandanga kwaZulu ngezathi ngeke siuchaza uNandi waZulu usugembeqe usuqede uShaka lo nifanisa naye ngingakho ingekho inkosi eyophinda ifanise noShaka kwaZulu wayengafani futhi wayeprofita wayenikezwa amandla asezulwini engenzeni wabona ngoba into ayishow yena ngomlomo namhlanje iseyiyona ingakho namhlanje kwathiwa ngesilibuse singalibusi because kusiza ukuthi sihambe sokhipha leso siqalekiso sikhipha inkomo sixolise leso siqalekiso sakhisho uShaka musana ukuyifanisa noShaka uShaka lo nifanisa naye wakhokhelwa kaZulu manje nithi ningane yamahala ingane ayikhokhelwa nilungile ilungelo leni lelo kodwa kusala ayikho ingane oyithola nithi senihlawulile nithatha izingane zenu ningabathakathi impela lezo ingane ningababulali uthi umfowethu lathi ikhehla lakhe siyayimisa yonke into yenzayo ngoba uthatha inkomo edayisa ngayo ngesanikhuza namanje musu ukufuna ukuthanda ekhweni uthanda ngombhedo uwakho uthando ngesisekelo samanga ngoba imshadi isalochitheka ngisasho namanje ngiyabonga ethuba